Ikuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe kwi-channel-ke. Siyabonga nje ithuba elinqayizivele lokukhuluma nawe. Siyacela ukuthi-ke wenze okubalulekile nokufanele, ngaba-ke ukusubscribe noma ukulike noma unganikela kwi-channel munasi isifiso ukunikela. Inamba isensa kusuka ku-9 ekuseni kuya 5 ntambama. Kakhulu akube ngabantu ababalandeli be-channel. Umuntu ongumlandeli we-channel umuntu olandela i-channel, not a person who searches for a dream and come across i-channel bese athi ngumlandeli. No, you're not. Yabo, isibheka la udaba olukaMhlengi Kheswa ethi Mhlengi Kheswa uthi manje uma uphupha ubabona bebaningi Mnenke ubashaya. So this is not a way yokubuza, yabona, ngoba inakuba rude muyibuka ngoba uthi manje, yabona, umabona bebaningi ngoba sikhuluma ngeMnenke lapha yana usho bebuza iphushe la sikhuluma khona ngeMnenke. So most people they call me, and then indlela abakhuluma ngayo is not a good approach, yabo, mhlawumbe bangaapproach ngayo ngabe ngifonela abaningi babo. Then nala ku YouTube nale approach leyo umuntu ongabingeleli, umuntu ongaceli, yomuntu obuza ngendlela eso, yabo, ayikho right. So iMnenke iyuphawu lwesichitho esikhathini esingi. So la yena uphupha uyababulala akasesithi-ke la uma oMnenke bebeyisichitho usuphupha uyababulala-ke labo Mnenke noma iMnenke, ama-snails ngesingisi, neMnenke ama-snails. So uma uphupha la uMnenke noma iMnenke kuwuphawu esithathele ngoluhle kakhulu uma uyibulala iMnenke, ngoba lusho ukunqoba nokunqotshwa kwesichitho okade mhlawumbe sikhaqile empilweni. uSamuel wesibili chapter 22 verse 18, wangophula esitheni sami esinamandla nakuba bangisondayo ngoba base bengehlulile. 2, uma uphupha futhi uMnenke kuwuphawu esingathatha njengoluhle kakhulu uma uyibulala, ngoba lungabuye likhombe lokuthi uma kungukuthi kunemithi noma izwasho ozisebenzisayo njengamanje zinamandla futhi-ke ziyasebenza ukulwa nesichitho esikuwe. Usho ukuthi uphawu lungavela ngesikhathi wena ubukade ubuya kolanda umuthi othile kumelaphi, ukade ubuya uthenga umuthi othile ukulwa nesichitho, uyafutha, uyaphalaza, uyaqhuma. Mhlawumbe lingavela iphupho leli confirming that lo muthi noma leswasho siyasebenza, yabona. 3, komunye umuntu uma uphupha uMnenke ngoba uphawu hluma eyibulala, ngoba lungasho ukuthi isidalwa sakho sinamandla okukunqobela isichitho okade sibhekiswe kuwe abathakathi. Awusho ukuthi kungenzeka kade uphahla ucela ey'dalweni ukuthi zikulwele zikuvikele, bese uphupha-ke manje lapha noma kade uphahla ucela ukuthi iy'dalwa zakho zikulwele. Seliyavela liphupho leli-ke manje ubulala leMnenke, okusho leli siyakhomba ukuthi lesi sicelo sakho senzile ey'dalweni siyaphumelela ngoba iy'dalwa seziyaresponda manje, yabona. 4, uma uphupha futhi la uMnenke kuwuphawu olungaba luhle uma uyibulala leMnenke, olungasho ukuthi umkhuleko wakho uzwakele kuNkulunkulu futhi wena usukhululiwe esichithweni. Uma kungukuthi umuntu osanda kuthola umkhuleko umuntu othile ongumfundisi, umuntu othile ongumbholofidi, noma-ke usanda kukhuleka wena ngamandla kuNkulunkulu, unxusa uNkulunkulu engenelele elwe nezitha zakho. uDeuteronomy 20 verse 4, ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho nguye ohamba nani anilwele nezitha zenu ukuba-ke anisindise. AmaHubo 81 verse 14, bayakungithobisa masinya bengiyakuthobisa masinyane izitha zabo, ngisulele isandla sami kwabamelene nabo. Siyabonga-ke besibheka la ubulala iMnenke, ngabe uMnenke odwa noma iMnenke eminingi kuyafana nangaza kwethu. iMnenke iwuphawu lobu lwesichitho, ukunqotshwa kwaleso sichitho leso gawulo manje lifa ibulawo wena. Siyabonga.